Kwani wathi ngimbhawula wena kumele kubande nje ukuthi angivakashele. Hayibo, ngijwayele mina. Ngiyakufonela namhlanje uzongitshela ukuthi ubhizi. Ubhizi kanjani? Ubhizi kanjani Sandile? Hawu, angithi mina besiloko esikhuluma nawe, siloko sixoxa kumnandi. Asandile ungangijwayeli kabi mina mfethu, ngiyacela nje. Ngiyacela nje mfethu Sandile mfethu, uqondise iy'ndlela zakho. Ngoba nje ngeke ngize ngikuyeke Sandile uyezwa? Ngeke ngize ngikuyeke mfethu ucabanga-ke. Ngizokunamathela nje ngikunamathele nalogogo kwakho lo thakathaka. Angithi nini enangenza nje nogogo kwakho. Cha, ubanele lona. Mina ngabona inamba engazi efonini yami. Ngayifonela wazi wathina angoku-WhatsApp uya-WhatsApp kanzi ukusenda isithombe. Kuba ungazi akutshela ukuthi ngihlala asini. We ayisengakubona. We ayingeke ngibloke mfethu hayi. Lapho phethe sikhokho khona kade ngimchutha acabanga ngala nje yaduka uDisemba. Mbala mncane so right yazi ngathi into right. Ke ngathi uholela ukhubazekile cabanga unemino 2 izandla zo2 unesithupha nomuno wodwa omkhulu izandla zo2. Mfethu hayibo mfethu mina umuntu mangimshela mfethu akaqome fast mfethu hayibo mfethu ngibhizi kabi mfethu manje umuntu angaloke esiphethi manje mfethu ngimkhipha mfethu amadina asazana kancane mfethu badala mfethu asibadala mfethu hayi umuntu mfethu acacisa mfethu umuntu mfethu hayibo hayi ngeke Manje ngeke mfethu ngeke angikwazi ukuhlukana naye wena hlukana naye kucala uze lo buhlungu ufuna ukungizwisa bona ufuna ukungihlukanisa umuntu engimthanda nami ngiyamthanda asengithanda izo2 bras ngiyamthanda mfethu uyangidelela nokuthi ngihlukane naye ngeke ubone lokho Avethazi awuqabanga yabo hayi ngithi vele mfethu amantombazane mfethu bese kodwa le ntombi yakhe enenyaweni wafe hayi nayo inyoka amakhwapha umlomo hayi yaphetha ngaseva ithengele nje yini entethezana emakethe uzimlandela ya fuqa emlomeni mfethu ibe right umlomo Funa usungibreak ngeniphatha amathanga ami khipha isagila ungibhulu ungibuke phela ungibuke emehlweni kube naleyo eye contact yabona nje Mathaka kuneveni elikufunayo la elimhlophe liyipanel van lihamba umlungu uhamba yedwa phakathi linyukile lithe ulikubonile ushona phezulu liyokuqalaza khona libhaliwe la ngaphambili tracker angazi noma ocricket yini ngifuna wena ngijeniwe mfethu ungayitsheni umuntu phela mfethu ulungu mfethu uJohn nomandisa mfethu kodwa ungayitsheni umuntu ke le ndaba ngicela bra wami le ndaba nje uyitshelwe yimina ngakutshela ukuthi ungatsheli umuntu ayi umuntu ohamba utshela zonke izilimi indaba hayi wena engiphinde wena wakhahlela nje ihashe isifuba ayikho le ndawo hawu Ekuseba mfo ngidinga ifavor lapha khona umuntu ofuna ngomsendela imali and nginayo imali ngicela ungithathele i-screenshot se-bank account yakho lapho yeah ngifuna ukumkhombisa ukuthi anginamali wena ungitshela kabi kahle utshela wathi mina nginamali mina ubani utshelile mfethu yo yazi bekuzoba ngcono ube uyimaki leli manje manithi iphesenti kanjani ngitshela uba ukuthi iphesenti mengephe mina yo ngiyazi ukuthi yo guys yo yabona uma kwaphuma le test ngiyifeyilile le hawu code P Chuthi ngeke ngiqualify phela ukubhala mina makuthi ngiyifeyilile le sesibili because shode tutorial lesibili la we guys ina ikhonto ngibala ayikho ukuthi ngiqale phansi ngibala
manje wena umuntu ushawo arrost embona na sikwenza itehlule iPhone hayi uyitshele ukuthi ngibolekele ubuso bami ufike ongena ngabe emeveni itehlule iPhone hayi umoya bra ntombi yakhe imba ezenzisa fresh bro ijongo lentombi ezizwa moya siyazingela hayi ngeke nesinqa nje siphezulu wathi hayibo wabhala ungeke phela uthola u0 wabhala no 1, hayibo ambobheka futhi wabhala angihleki wena wabhala kodwa